Hayi, Thabo lami leketa kuzoke sikhulume ngoba manje. Awe, ma-3 ninjas. Ngiyeza nje ukuthi ukhushu umoya ukuthi hayi kudlula nini. Senandlula kanje. Lutho cabanga. Uright kodwa madoda. Sure. Madoda, njengoba ngishiya nje sangavele ngakhetha ukujona ama-BSS. Ama-BSS? Sure ndoda. Hayi wena lo ushumayezela kanje. Ya vele ukushumayela kwasala le emumva kodwa ngakhetha ukujoyina yena le team ngithola. Manje khona isibani fast esishaya. Alright. Shosho bafethu. Sure. Nazi ukuthi nginibizeleni la. Cha, sazi. Nginibizela into ebalekile. Yabo esikoleni sine-assignment ekumele sihambe sokuvula wepho. Manje uthi ngibizwe nina ngoba namagenge ami nginithembile. Manje bafethu kuthiwe sinombuzo wodwa. Kumele silethe ama-answer awu-6 ama-language ebhola. Ningangisiza? Ya phela mina ngakusiza. Okay, ungiphi bafethu? Okay, eyokuqala phethu. Shadulo. Lala naye. Ngene emuva. Wena mfethu awunayo into ongangisiza ngayo? Phethu, nginayo. Ongitshela. Owakho loyo. Mbefubeni. Muzo. Hayi bafethu. Ne-100% sure ukuthi lamagama right. Ya phethu right. Okay bafethu. Nginedeal la kumele siyenze. Ngafeyila sobheka. Okay, phethu right. Deal. Sure. Formal, oba la. Hayi, ama-3 ninjas laba banganibamba kudala. Ngathi khona engimaziyo nje la kunini. Awuyena ubulela wena. Small. Hawu, impintshi yami. Sagcina nala esikoleni. Angisakwazi. Asambi saphuthuma. Sizobonana. Correct. Kanti lo mjidi uqinisile. Uyamphosila kanjani? Awuyeke kungincoma mfethu, vele ungifundisa nini nganoni? Hayi khuleka noma mazi. Leyo nto leso besiyibona. Hayi la madoda. Kunjani? Moja. Hey. Bodi. Nje ngithi angikubonga mfethu. Usizo ongisize ngale izolo. Lube likhulu kumina. Hayi khona uqinisile. Hayi endoda. Sure. Isikhathi sakho esifese sokuthi uphathe isibhamu yabo. Ya. Hayi, ngiyabonga. Wena vele usiphathe kanjani vele isibhamu? Yazi ngobani ngiphathe isibhamu? Ingoba kangenela abazali bami lapha yabo. Ngingenaso isibhamu, bashaya ngikhona. Right. Manje isona ke isizathu lesokuthi ngingakho ngihlezi ngibona ngiphethe isibhamu. Hayi ngiyakuzwa hayi. Ya. Ngibongile mfethu angisebenzise. Ya okay. Alright. Hayi madoda ke hayi kulungile. Sikushiye. Hayi noma ningangishiya madoda ubuyibona. Alright. Hayi Sure. Kahle kahle wena formal uyangiqhaphaza. Awungani manje mama? Buka nje ngiselangeni ngishiso ilanga. Ngiyaxolisa. Mina ngisabanjezele umsebenzi nala. Sebenza phi? Awu mama ngiyasebenza. Indaba ufuna ungibona ngisebenza la ngasemagceni kuzongibona kahle. Mama kahle kancane uphole lapho. Dlula yena izinto ezokuthina vele sishone ngala ngikuthenge lo asblock. Bafethu, ngiyabona nje banginibizele la. Ngathi ngiyaphenika, kodwa relaxana. Ngiphethe into ezolihlekisa. Simon, imali encane kanje. Hayibo, incane kanjani imali ungakayibuki? Hayi, buka lapha. Buka nayo incane mali, incane. hayibo imali encane kanjena. Lohlwaniselana phela hawu. Hayi udlala ngathi. Ma, yona mali wathi abakwazi ukuyikhipha le kubi incane. Basayibala phela yena noni napheluka. Hayi mina ngithatha le mali, uyithatha wethu. Hawu mngani ugayi ufakile imali. Ya uyifakile.
Manje pha wangekho right nje happy nyanga. Thole phela imali yakho uyifuna. Ukuthi nje mina ngokuyisola ngabe lokhu ngihambe ngiqola abantu imali. Ngeke abanye baze bafe yikho lokhu kuhamba beqola abantu imali umuntu usedojuliwe manje ukuthi beqola umuntu orong imali. Ngeke mngani nginokuyisola ngeke shembandla. Hayibo mngani usiyabheda ke manje. Yabo besika nje manje usushiya ngada kulesi scam. Ngeke mngani. Angishiyi mngani kodwa nawe ucabangisise lento mina ngendlela engibona ngayo. Ngicabanga ngisho ukuyiphindisela ke nje mina manje. Hayi mngani uyabheda letha la wena imali awazilutho nini imali. Hayi ke hamba nje baba yokuchitha phambili uzosala ubona ngoba wazi kakhulu. Hayi thula. Mhlonishwa. Ngizokhala la Mhlonishwa. Khala ngani? Ungibuyisele esikhaleni sami. Ngesakwazi ke kufanele ukuthola umsebenzi. Hayi uyabona ke noSihle nawena labo profa bakho. Ayi ngeke ngibamele njalo nje yena masikhuluma uyasiphazamisa. Hayi kodwa kusenani ke ngeke ngishiye usosala ubona. Bye mngani. Kumele ungibuyisele phela la emsebenzini. Lapho ngathi umahlala wakho uzophela. Mhlonishwa mina lo ngisabonakala Mhlonishwa. Sabona ngathi nangebhadi. Yobe Mhlonishwa, yobe Mhlonishwa. Masuke ngathi ako 350 kabi Mhlonishwa yobe. Kade ngatshela ngathi mfana wami hayi. Kodwa kuzophela. Amaqhinga aphelile Mhlonishwa, angisanayo imali yokusho ukuya eclinic. Ngiyafa izinga Mhlonishwa. Ngathi umahlala wakho Hawu uzophela. Mhlonishwa. Musulokhu ngibalisele Mhlonishwa mina nje loni. Ngithi uwedwa salayo hayi. Ngasasithola nesikhala. Sisibengisile ngale ndaba ayizona. Hayi mina bhuti ngidinga ukushela uma ukuthi ngizogoloza nemali yami kuwena. Imali yakho kumina. Yenze njani? Imali yami. Ayikho nje lonto awazi unginikeza imali wena hayibo. Hayi ngamale bhuti kuyeweka. Hayi ngayekwa hayibo, hayi ngeke ungithembisa imali. Hayi.